Iso lezwe liwela umfula ugcwele isiqubulo sabo lapho lithini ungizwe usabhoka uyakhahlela ngeMetro FM exhaphaza umaskandi udaba olubhale uCharles Khuzwayo ilink kuFacebook akusiluzwe ukuthi udaba ke lufundeka kanjani. Iyashuba impi yamazwi phakathi kukaMengameli wamabhinca ungizwe umculo nomsakazi ongaphansi ku-SABC iMetro FM ngenxa yokuqokwa kwabaculi bakaMaskandi kuma-Metro FM Music Awards. Ekhuluma kwiBhinca Nation esakazwa kwi-Podcast and Chill Network kaMac G ungizwe ukhale ngokufakwa kukaKhuzwayo, Smirnoff, Mzukulu noMafikizolo abaqokwa kwi-Best Maskandi. uMafikizolo ubuye wafaka kwi-Best Song of the Year nakwi-Viral Challenge video kwathi uNkashembe wafaka kwi-Best New Artist. Ungizwe uthe ubengeke akhale ukuba laba baculi baqokwe komunye umqhudelane hayi womsakazi ongagunyaziwe ukudlala umculo wamaskandi. Uthe bale baze banqamuka izandla befuna umculo wamaskandi udlalo eziteshini zesilungu kodwa kwanhlanga zimuka nomoya ngenxa yelicense engayivumeli. Njengoba beza lapha KZN bafuna ukudla imali yase KZN udoti lento eyenziwayo ukuthi kuthathwe omaskanda bethu bafakwe enkohlakaleni yeMetro FM eyazi kahle ukuthi into enobhinqa enobuzulu nesiko aniyifuni. Ungizwe uthe iMetro FM uqoqa omaskanda ngoba ifuna ukuxhaphaza amabhinqa. Uthe iMetro ifuna ukugcwalisa iICC ngoba iyazi ukuthi amabhinqa azoza ngobuningi bayo ezobona amaqhawe abawudlali umculo wethu ngoba bayasinyanya laba bantu siyabanukela asifundile kubona. Ungizwe uthe abaculi bamaskandi baqokiwe ngoba bengamathuluzi asetshenziswa ukuqola amabhinqa. Oyinhloko ezoxhumana kwa-SABC uMoni ngoba uthe kungamampunge ukuthi baqonde ukuxhaphaza amabhinqa ngokufakwa kwabaculi bamaskandi. Umculo wamaskandi njengamanje sewufakiwe uhlwini lwezingoma ezidlalwa kwiMetro FM ngoba uyahambisana nesiqi sesiteshi nabalaleli esibasakazela futhi abalaleli bayawuncoma. uMoni uthe baqale ukukhombisa ukuthi umculo kamaskandi wase ilikombo bayayithanda emcimbini iMetro Hit Wave ngokuthi baqashe abaculi balezi zinhlobo. Uthe ngama-Metro FM Music Awards baqonde ukuqhakambisa umculo ovutshelwe kuleli. Ngakho-ke umbono wokuthi ngokufaka kwale minxa kulo mqhudelwano kuhlose ukuxhaphaza abaculi ukukhohlisa abantu okwenziwa imisakazo ukukhokhela abaculi imali ngokudlala kwezingoma zabo nangokunandisa. Lokho kuthuthukisa futhi kusimamisa indima yomculo. iMetro FM ngezinye yeziteshi ezinkulu kuleli eziqhakambisa amagalelo neqhaza lamaciko endimeni. Umongothe iSABC izibophezela ekuvuleni inkundla nkulumo mpikiswano ukuze kudingidwe kabanzi ngale ndaba. Ama-Metro Music Awards azoba se-ICC eThekwini nge-25 ika-April. Abakhona-ke laphana kunominator kule minxa kamaskandi kwela oKhuzani banobani-ke noMafikizolo. So iphela lapho-ke indaba-ke njengoba naniyibonile-ke indaba-ke itrend lapha online ku-YouTube, TikTok saphinde sayenza-ke ividiyo-ke lapha-ke nesolezwe-ke nalo-ke lisafakazela-ke kulawo magama lawo ukuthi-ke ungizwe kusabhoka uyakhahlela ngeMetro FM xhaphaza umaskandi. Kodwa-ke ama-awards azoba khona abaculi bazofika sizobona ukuthi-ke le ndaba ihamba kanjani. Kodwa kumbono kangizwe ngombono-ke omuhle ukuthi abheke mhlawumbe makunento eyenzakalayo. Kodwa-ke kusesikhathi into singayibheki ngesayidi elilodwa sibheke amasayidi omabili ebese siyabona ukuthi ikuphi okune-weight. Injalo-ke indaba ngenza ukuthi umsakahle sizodibana-ke ngokuzwayo.